singasho nje lokho kuphela bese ngihlala phansi sithi ulwandle Baba Mengameli kanye nomama office lonke lesifunda lika Baba Mengameli neoffice lika mama ngibingelele kakhulu isekethe lase Central Baba umfundisi uThusi nomama ngibingelele Sunday School office ka Sunday School labasha egameni lenkosi uJesu bingelele ubaba bama befundisi kanye nomama bavangeli nomama bashumayeli nomama ngingekhohle uChristian Crusaders bazalwane abasha ngiyababingelela kunebhasi nesike lapha abasha ngiyababingelela ngibingelela uma wami Mampanza ngiyakubingelela mawami ngibingelele uma wami uma Mntombele egameni lika Jesu ngiyakubingelela ngibingelele nonke bazalwane kakhulu ihlobo zonke zakwaNgcolosi ngiyayibingelela mama uNgcolosi ngiyakubingelela ngibingelela insizwa zakaNgcolosi sekungobhuti manje sifuna ngithi ubhuti egameni lenkosi mangibabhekile haleluya ngibonga kakhulu ke bazalwana nginawo amazwi amaningi mhlambe ngawasho kodwa ukufishane engakusho before ngazi ubaba nomama uNgcolosi sazi umaka mfundisi ke thina saba nenhlanhla nokuhlala nomama kamfundisi uNgcolosi insimba igobi ikhona lapha ngiyayibona uMampingu ugogo haleluya wayesishuka uyashukana lo yagogo mzalwane umbona nje hlelo uyashukana haleluya wayifikele kusekhona baba umtshali ngiyakhumbula enaledi uyashukana so ke sasishukwa uye no baba uNgcolosi omncane wayevamisa ukuzivakashela kwase ngazi ke ubaba nomama uNgcolosi egameni lenkosi uJesu okwaba mnandi kakhulu ukuhlala nabo egameni lenkosi uJesu anginawo kamazwi amaningi kodwa khona into engikhumbulayo eyashiwo ubaba uNgcolosi engikhumbula sasisemazwini ayisikhombisa egameni lenkosi uJesu khona izwi alikhulumayo lahlala enhlizweni yami ukuthi angilisho ngoba nikhona insizwa niyakhula manje nami ngiyinsizwa ngimlalele eshumayela wayeshumayela emazwini asikhombisa wayeshumayela wakhotha incwadi yabasekolose Colossians 3 verse 3 wathi ngokuba nafa nina kuKristu ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe kuKristu kaNkulunkulu haleluya yangidla leyo nto ukuthi thina singabafileyo sifile kuKristu awulungi mangabe uyikholwa noma uzohamba ufe uhamba ungafanga ube yikholwa elingafanga kuKristu sifile enyameni kodwa siphila kuKristu sifihliwe kuNkulunkulu yangidla lento yokufihlwa ukuthi thina sihamba sifihliwe khona izinto esingakwazi ukuyibona abantu ezweni ezibaxakayo
nebasindayo kodwa ngenxa yokuthi sifihliwe kuKristu. Ngakho bafowethu engathi nani ningahamba nifihlwe ngangisho njalo singisho kubantwana bakababa umfundisi uNdlovu Alexander ngithi kubhlungu ubaba wenu bengahlali nani kodwa ekungahlalini kwenu nani kuzalwe thina. So sometimes abefundisi they sacrifice izole wayithi besikhuluma ngokusacrifice banikele they give up everything ngelife yabo for ukuthi kutholakala imphefumulo enjengathi. Sesiyashumayela siyafakaza emakhaya ethu sifakaza kubafowethu sifakaza emsebenzini because of the sacrifice of your fathers. So thina we are the product of sacrifice yobabeni. Ngakho bafowethu ningayilahli lento sayithola thina kobaba benu nani hamba nawo maMbhengu. Siyabonga kakhulu mama sijabule kakhulu mama wayehlale khulekile benobaba sithi uNkulunkulu akwenze njalo ukhuleke nje. Ngiyabonga egameni lika Jesu. God bless you. Jesu Kristu